ungitshela ukuthi ukhathele yini ngoba yikho nje nento yenze embedeni yime ngihlezi ngisebenza nje ngiba busy ngirun i-generator kwenzakalani ngawe bhuti You're the driver. ngiyadrive ngitshintsha amagiya ngiyi-1 the next thing uzongitshela ukuthi akatshintsha amagiya. waze laphi ngoba yena uzokubheka isizulu nje kuphela sikhuluma ngo-precious la yekela ukungitshela ngalabantu engihleli indaba ukuthi kwenzakalani bengifuna ukubona ukuthi umuntu onjani vele ungibonisile ukuthi uyisikhohlakazi somuntu ngiqhela kahle Mfethu, ungatshintsha amagiya mfethu wena. Awu. Uzosikhoza. No, it's fine. Ungaqhubeka no pressures wakho but it's fine. No, ungathi ngimeleni. It's not like ukuthi kwenzakaleni ngaye. I can't just keep quiet after relationship ye5 years. Ziyamhlula indaba zakhe. Hayi ziyamhlula indaba zakhe. Fonela uprecious baba take care plus no way the unvumele. Uzomyeka. Angizomyeka ngizomthini Awusamoyeka hayi kwamama. ngeke ngisaya kuyafana kwazi nokutshintsha amagiya mos. It's fine makaye precious wakhe. Yeah, right vele, right. I'm sure ufasha ngcono futhi kunawe. It's fine. Utheni mina ngingcono kuye. No, it's fine. Hamba precious wakho, it's fine. Mina ngithi 1, ngithi 6 same time. I'm sure wenza ngcono kunaye vele, it's fine. Mina. Bye, siyabonga, it's fine. Mina automatic. No, it's fine. Hamba precious wakho, it's fine. Nasi no manual, like automatic. Why it's automatic? Ukhuluma naye ukuthi kube njani? Yasichinja yona.